yena khona. Njengokuba singabantu abadele konke abashiya isystem yelilizwe, imfundo yelilizwe nezibhedlele, sikholelwa ezwini likaNkulunkulu, sikholelwa egazini likaYesu, sikholelwa emthandazweni nakuMoya Ingcwele. Yonke lo process uMoya Ingcwele uyiphethe yonke, ipackage yayikhona yonke kuya. Asidingi amapilisi, asidingi izibhedlela, asidingi ikliniki, thina si right nje, si safe noNkulunkulu wethu ngoba wasithembisa ukuthi wawusiphilisa zonke izifo zethu. Amen. Siyabonga bamakhabane. Ensimini yase-Edeni isono singakangeni, akukho la ubaba uNkulunkulu mayesedale uAdam noEva wathi-ke niyothembela emaphilisini. Inkosi uJesu mayifika ithi baba mayisithandaza apha kuJohn chapter 17, labo ngephe bona ngibagcinile ngamandla egama onginikeze lona. Now nathi sinikezwe igama likabantu bazalwane likaJesu. Njengoba sengishilo amaphilisi imotive yawo ukudestroya iDNA kaNkulunkulu. That is why ubabona abantu sebenjene emhlabeni. Nawe mhlambe nje ubungayi-understand nje lento asikusoli ingoba uyenziwa gradually. And abantu baphuza o-energizer, baphuza zonke lento izinto oba no booster oba bani. Abantu bayashintshwa uze kukhishwe i-character yobuNkulunkulu ophilayo, kufakwe i-character kaSathane. So ke asikholelwa ke emaphilisini, and uNkulunkulu asikho isifo esimehlulayo. Welapha zonke izifo zomuntu. Kunabantu abathi ngiyile ngayo diagnosewa kwathiwa nginesifo esithile, kwathiwa ngidla amaphilisi, abagulisile wona lo maphilisi baba wese, aba nama side effect amaningi. But the moment bewayeka impilo yabo yabangcono. Baningi esinabo la ekhaya abafundi abayeke i-chronic medication, then baphila base bethatha igama likaJesu negazi likaJesu. But asisizi abantu abangadelile konke. Futhi umuntu mayezoba nobuqili bokuthi ufuna nawe ukuzothandazelwa bese ethi udele konke, uMoya Ingcwele ngeke uzomkhohlisa. Sikhuluma ngomuntu othi ngikhathele yizwe nenkanuko yalo nezinto zalo namathemba alo, sengifuna ukuphilela uNkulunkulu ophilayo, ngiphile ngegama likaJesu lodwa, ngithathe konke uJesu akushoyo. Lo muntu bese ethi uzohlala ekhaya labafundi, then amaphilisi asiwasebenzise ekhaya labafundi. Ahlulekile amaphilisi bafowethu. Akuyonto ezazi sidaze ngayinkani bazalwane, because amaphilisi anjani bazalwane ahlulekile. And umuntu mayeqala le medication ye-HIV and AIDS abaningi ngithola ukuthi baba nama encounters, baba nama encounters aphuphilwane esabisayo. Yabo abanye bangitshele kanjalo abawasebenzile. Kuba nezinto ezenzakalayo ngathula ngayilokhuza lento bazalwane, ngathi sikhuluma ngeexperience kade selihamba uhambo lokudela konke. Then umzalwane ma ekhuluma udaba lwakhe achaza isimo sathi kwenzakalani, uyalalela bese uyibuza ukuthi njoba edla iphilisi okufanele beliyamsiza mayelele ubona izinto ezistrange yini kanti lamaphilisi akhandwe ngezinto ezingamthokozisa uNkulunkulu. Yikho besuke bephupha kanjeni. And lo muntu mayifela ekhaya labafundi funeke athandazelwe kuphume yonke lama spirit ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha. Wena ufuna ukutetizwa lo muntu osayifatha kanjalo. Haleluya. Amen. Nikhona bazalwane? Haleluya. Amen. Siyabonga igama likaJesu. Ngithi angicacise ke lonto bazalwane ukuthi amaphilisi akhandwa ngezinto ezithile. Abantu batshelwa ngomlomo ukuthi bazosizwa kodwa uSathane uyazi ukuthi wenzani kubo. Siyabonga, qhubeka baba. Haleluya. Sizanika ke bazalwane amavesi okanye i-treatment uNkulunkulu asinike yona yezwi lakhe ukuthi asitye yona, singatye amapilisi, siphile ngezwi singaphili ngamapilisi. Ngoba umuntu ophila ngamapilisi akuphili yena, kuphila amapilisi. Once i-treatment ukuthi uyiyekile, lo muntu kuyaphela kwakhe. Kusho ukuthi ke akusengomuntu ophilayo ngamapilisi aphile emntwini okanye i-treatment. Ufile lo muntu kuphandle. So nathi ke sina i-treatment esiyifumanayo ezwini likaNkulunkulu. uNkulunkulu asithembise yona ukuthi uma sithe sathatha izwi lakhe salifaka kuthi ngaphakathi siyakuphila ngalo, asikuphila ngamapilisi namayeza. Haleluya. Amen. Incwadi yabaseHebhere, Hebrews chapter 10 verse 38, uzifundele ke mbukeli. uMark chapter 16 verse 18,
uMatthew chapter 8 verse 17, Isaiah 53 verse 4 to 5, 1 Peter 2 chapter 2 verse 24, incwadi kaJames uYakobi chapter 5 verse 14 to 15, indumiso okanye amahubo okanye iPsalms, book of Psalms 103 verse 3, 2 Corinthians abaseKorinte besibini chapter 6 verse 17, abaseRoma Romans chapter 8 verse 11, Isaiah 59 verse 1. Uma uvizithela lo mavesi ke mbukeli mzalwane apho khona uzofumanisa ukuthi uNkulunkulu unako konke esikudingayo, akukho sesibhedlela, akukho ku-treatment. Hallelujah. Uku-eda nje baba wami lapho lokho kushoyo, uJesu Kristu uthi amazwi engiwakhulume kini angumoya angokuphila. So ke instead ukuthi uphile ngamaphilisi, awusayiphileli wena, amaphilisi aphila kuwe, kodwa sikhipha amaphilisi ufaka uJesu. Akuseyimi uphilayo kimi, kodwa uKristu Jesu ophila kimi. Uphila kanjani uJesu Kristu? Ngemfundiso yakhe, ngamazwi akhe. Amen. Hallelujah. Siyadlula ke bangcwele.